Sanibonani, igama lami nguNandi. Udaba lami lokuhlangana nenzuzo okokuqala liyaqhubeka. So izolo ngigcine la ngikade ngichaza khona ukuthi mina ney'ngane zami ukudla sasinaka endlini kwanda. Akwandanga kuphela basi kwaba mnandi ngendlela ehlukile, yabo. Saba happy ngendlela engajwayelekile, sijabuliswa ukudla esingajwayele ukudla ubonakala ukuthi lo ukudla komciciyelo kodwa komnandi, it's feeling kuyasijabulisa. And then sengibuyela back ukuthi ngakade ngithe nganikezwa i-code, right? Le code iy'namba eziwu-4 ngase mangiyi-check-a yathi khona umuntu ozayo, ngayi-check-a kanjalo. And then the following day yafika inzuzo. Itime isifikile-ke inzuzo kwenzeka ngayitshela ukuthi okay fine, it's done. Kusho yona the way izofika. And then on the very same day futhi ifikile inzuzo ngomhla ka-14 November emini nje kufone u-colleague, but she's more than a colleague ngoba ngathi usebenza ka-health and wellness, yabo. So sebenza ku-department eyodwa but different divisions mengayibeka kanjalo. So she's more of i-social worker, udila nempilonhle yabasebenzi or nenhlalo kahle yabasebenzi emsebenzini. Then asike besifikile-ke afone kade lokhu sizofika, yabo, engafiki. And then on this day olubalulekile kumina afone athi ngikhona yini kusasa ngomhla 15 angeza yini. Ngithi hayi ngikhona ungeza. Ngicela ukuthi unothise ukuthi ukufika kwakhe empilweni yami kubalulekile ngobani na? Ngoba bese ngine-depression enkulu. Odokotela base beyi-diagnose bathi i-severe depression. But ibingekho into udokotela bekwazi ukungisiza kuyona ngokweze-depression. Kunalokho bengifike ngimtshele mina udokotela ukuthi nginani futhi ngizosizakala kanjani. Ngiyakhumbula ukuthi ngaya e-Akheso. Udokotela wayezwa ngami. Mina ngimtshela ukuthi nginasifosini kulezi zabo zesilungu, yabo. Ngavike ngimtshela ukuthi udokotela ngiyagula, ngizomtshela ngazo lezi zesilungu, ngine-depression mina ekanje futhi ngizolapheka kanje. Mangise-consulting room because lapha ulala 21 days. Kulo 21 days imina engafike ngamtshela ukuthi ngizosizakala kanjani. Ngikhumbula kahle ukuthi ngathi mangiqala ukuhlangana naye ngafike ngamtshela ngathi mina bathi abantu abadala angize la ukuthi ngizofunda i-self love. Into engizoyifunda nje la i-self love. Yes, i-self love ibalulekile. So already lo dokotela in my mind bese ngicabanga kahle lento. Angizange ngimnike i-chance yokuthi ngimtshele ukuthi angilaphe yena, yabo. Mina ngimtshela ukuthi uzongilapha, understand? And I know so many things la kule consultation. Imina otshela udokotela because mina ngiyagooglisha most of the time. Izinto ngiyazazi, ngazi ngo-INFJ laba bo-psychology. Yena ngazi noma webazi yini, yabo. Khona ezinye izinto engangiyinqena ukuthi ngizisho because I'm not sure noma udokotela uyazazi yini, uzobona ngathi ngiyaphapha. Kodwa into engizama ukukhombisa yona ukuthi abantu bami bangitshela ukuthi imina uzozilapha noma ibona abazongilapha. Akekho umuntu ozongilapha. Ngikhumbula 2023 ngahamba ngayo consulta. Mangiconsulta
ngingene athi lo sisi omuhle nje, she was beautiful. Ngisamthanda nje namanje, even though izinto sesingaphelelanga kahle, but she was, yeah. Ngingene athi lo sisi, hawu uyazi sisi uhamba nesilwane. Iyangidida lento ukuthi uhamba kanjani nesilwane ubuhamba nabantu abakhulu kangaka. Okay, ngithi mina pho siphi manje lesi silwane? Athi hayi bese singeni la sisile ngaphandle, yabo. And ngiyazi bese ngihamba naso isilwane. I've been trying asuki. And then base ngiyoxoxa lesilwane ukuthi ngasisusa kanjani ngelinye ilanga. And then ke kufike bese sifuthi lo sisilona yazi umuntu ozokwelapha akekho. Uma ukuthi ukhona usa infant noma akakazalwa at all. Ngivede ngibe le depression esavike same time because ngizela ngoba ngifuna usizo kanti futhi la nomuntu akazalwa, yabo. Kubuhlungu mina ukuthi awushuthi njengoba ngigula kangaka angeke ngize ngilapheke manje ngoba phela lo ngane kushuthi sakhula. Okay, fine. So lento engizama ukuyisho ngaleli point la kusisi lo ngiconsult again owangihlolela kahle. Lo sisilwane uyakhuphula, right? Ukukhuphula lokuthi uvusa abantu bakini abangasekho kube yibona abakhulumayo through yena. But mina nje ezami indaba nje ubengitshela nje ngakhuphulile. Okay, so into ebengizama ukuyisho ukuthi bangitshela abantu abadala ukuthi okay, wena uzozilapha ngizolashwa yibona, akekho umuntu ozokulasha. This was the first into engayitshela usisi, but ngangathi hayi phela ngeke kumele ngilaphe ekugcineni kosuku. And then ke sibuyele back ke endabeni nalokuthi kufike usisi lo wasemsebenzini oyi-social worker. Ukufika kwakhe kwangisiza because by the time efika, okay, angidlale kanje ukuthi why ukufika kwalo sisi kubalekile empilweni yami. Lo sisi usebenza ka-wellness, i-social worker, right? So mina nginesikhathi eside ngingaye emsebenzini. Ake ngize ngisisho leso sikhathi because nani nizobabaza. Ngosisho nje ngelinye ilanga. So lo sisi lo uzongicheck as wellness, uyafika azokucheck ekhaya ukuthi why ungasayi emsebenzini, kuyabo. And ukufika kwakhe ufika at the right time where, remember, angigcina ngachazanga ukuthi ukufika kwenzuza kwenzakalani empilweni yami. Ngingathi kuyakusiza financially, emotionally, physically, kuyakusiza angisazi but nje kuyakusiza endleleni. So ngigcina ngasachazanga because I feel like inkulumo yami ihlaphazekile all over because nginovalo lento engenzayo. So cela ningibekezelele ngelinye ilanga ngiyokwazi ukuthi ngihlane sibe one. So ukufika kwenziza the very first day ifikile ngomhla 14 November. Yathi into ready. Yes, I am ready ukubuyela emsebenzini, go back to work. Into ebengiyilindele leyo for so many, whatever, how long I've been waiting for. Into ebengiyilindele because I knew ukuthi abantu basingiyahlanya, basingiyagula njengoba ngaye emsebenzini. But mina nami ngiyazisola ukuthi ngiyahlanya ngiyagula. Kodwa ikhona lento engibambile. This one time ngake ngazama ukuthi ngibuyele emsebenzini, ngavuka ngo4 ekuseni ngalungisa